Ningadukiswa abantu beyiphiwo. Abantu beyiphiwo abaningi basesihogweni. And abaningi banye beyiphiwo bayakhona futhi esihogweni. Baningi abantu namhlanje abalwayo makukhulunywa iqiniso bathi bayacindezelwa basho yonke into. Kodwa abantu beyiphiwo abaningi njengamanje basesihogweni. Ningadukiswa yiphiwo. Baningi abantu abaneyiphiwo abazo end up besesihogweni. Romans chapter 11 verse number 29. uNkulunkulu akaguquki ngokubiza kwakhe neziphiwo zakhe. uNkulunkulu ke angakunikeza igift ukhonze ngegift and yet uyesihogweni. Because igift iyahlala noma sewungasaphila impilo impilo engcwele. Lithi iBhayibheli ngicabanga ukuthi incwadi yeZenzo chapter 16 intombazane yayinomoya wobungoma was preaching uJesu. Ithi laba bantu bayinceku zikaNkulunkulu balaleleni. Akukho wrong lokho. Number 2 ithi bashumayela indlela yensindiso balaleleni laba bantu bayinceku zikaNkulunkulu. Isho yona ibalaleli ayiguquki. Ayikho convicted kodwa ishumayela imessage eshunyayelwa yibona ithi hayi balaleleni laba bantu. Ikhuluma imessage yoPawulu. Wa ngicabanga ukuthi baningi abantu abayizwa le ntombazane ishumayela. Baningi kakhulu abayizwa ishumayela intombazane kodwa akekho owayikhuza babebona kukuhle ukuthi ifake iminqwambo ifake izinto zobungoma kodwa iqhubeke ishumayele ngoJesu ithi laba bantu laba bantu bayinceku zikaNkuluNkulu eyishumayela indlela balaleleni isho yona ibalalela iguquki kodwa itshela abantu so ningadukiswa amaciko akwazi ukukhuluma kahle. Abantu abaningi abaneziphiwo abakwazi ukukhuluma kahle nabakwazi ukubeka indaba kahle nabafunde kakhulu bazobe sesogweni kusasa. Intombazane enomoya wobungoma yashumayela izinsuku ilandela oPawulu benosili balandela. Uchapter uchapter 16 lo wezenzo. Ilokhu ibalandela ithi laba bantu balaleleni bashumayela indlela yensindiso. Isho yona ayisindiswanga. Kodwa kwadinga indoda kaNkuluNkulu enomoya kaNkuluNkulu enobuhlakanipha bukaNkuluNkulu. Kwadinga yona yathi no asikwazi ukushumayela nomuntu nje asikwazi ukulandela umuntu nje endleleni yethu. Lithi waphenduka uPawulu wayesekhuza umoya wobungoma kuyona. Kudinga indoda kaNkuluNkulu enomoya kaNkuluNkulu ukukhuza lezi zinto. Babhizi namhlanje bamake-uphile bamake-uphile babhizi kodwa nama-live shows babhizi nama-talk shows babhizi ko-WhatsApp babhizi ko-Facebook they are busy every day babhizi bakhuluma ngokuthi eh, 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 how to live impilo ejabulisa uNkulunkulu basho bona bamjabulisa uNkulunkulu. Babhizi namhlanje benza ama-talk shows bayaxoxa bayakhuluma bakhuluma nge-intimacy bakhuluma ngayo yonke into phakathi komuntu noNkulunkulu kodwa bona uqobo labo abaphili lento abayikhulumayo. Angeke umuntu omake-uphile umuntu ofaka izinzipho zokufakelwa umuntu ofaka izinwele zokufakelwa bese ethi uzokunika ivangeli elungqo akutshela ngikuzela nevangeli mina eli-right. Ba-good uku-analyze scripture, ba-good uku-interpret scripture, ba-good ekuchazeni amavesi wonke eBhayibheli bangawachaza from Genesis to Revelation but their lives awasho lento abayishumayelayo awasho lento abayikhulumayo. Ningadukiswa abantu beziphiwo abantu beyiphiwo abaningi bazobe besesihogweni. Awubezwa yini sebekhala kuMatthew chapter 7 verse number 21 no-22 lithi ngalelo langa abanye bawoze bathi inkosi inkosi asiprofethanga yini uyazi babala izinto abazenzile ababona ukuthi ngazo bayakhwalifaya ukungena bathi inkosi asiprofethanga yini sabeka izandla abagulayo baphila ngegama lakho uyazi bebengakwenzi kwelinye igama bebekwenza egameni likaJesu bathi bayocomplaina bathi inkosi asikwenzanga yini ngegama lakho kuthi uyothi hambani angikaze nginazi nina benzi bokubi hambani angikaze nginazi why uJesu ethi akaze bakwazi bebeqhuba ama gift bengaqhuba ubungcwele nokuphila impilo engcwele phambi kukaNkulunkulu. Ningadukiseki. Umzalwane wangempela kulezi insuku akabuki noma yini even ngisho ku TV. Nangilama live shows agcwele abuki noma yini akanandaba namaningi because akamyisi umuntu ezulwini at the end. Bakhona abantu abangachaza kahle indaba kodwa bengayenzi. Bakhona abantu abangayikhuluma kahle into kodwa nabo bengayenzi. Fana nabo sopolitiki abathembisa yonke into after ukuvotelwa bahlale phansi bathule. Because abantu bagude emlomeni these days. Kodwa ohambweni abekho good. Ba good ekukhulumeni. Kodwa uma usubafuna ehambweni ukuthi ake sihambeke siyihambe lento ebesiyikhuluma abatholakali. uNkulunkulu abusise nikuzwile. Ngamanye amazwi uNkulunkulu akakuphi isiphiwo sokuprofetha, qhubeke kodwa uye esihogweni. Angakuphi isiphiwo sokubona, qhubeke uye esihogweni. Akuzona iy'phiwo ezizongenisa abantu kuThixo. Into ezongenisa abantu kuThixo impilo after iy'phiwo. Isiphiwo akukho alikho nevesi elithi bayongena ngey'phiwo zabo ezulwini. Alikho. Alikho elithi bayongena ngemfundo yabo, alikho elisho njalo. Kodwa likhona abathi abenze intando kaBaba osezulwini, bahlukana nezono, baphila impilo engcwele. Likhona elisho njalo. Kodwa elithi nje bayongena ngokuchaza kwabo amavesi, bangene ngokushumayela kwabo kakhulu, ayikho. Okunaloko litshela thina ukuthi siyobazi ngey'thelo zabo. Khona abantu esiyobazi ekugcineni ukuthi no man wayesidukisa all along. Khona abantu esiyobabona kanjalo. uNkulunkulu uyakunikeza isiphiwo kodwa isiphiwo singakuthatha siyokufaka esihogweni ngoba isiphiwo asikwenza ube ngcwele. Baningi abaye neziphiwo abayizangoma namhlanje. Bayaqhubeka futhi neziphiwo. Baningi abaneziphiwo ababhemayo, abanye bayayiphuzela, abanye badakwa. Abanye badla ama drugs, baneziphiwo. And ba good ekubukeni izinto ngeso labo. They are good in analyzing the scriptures. Mangase uba uba ubanika ivesi, no, they bakubreakela down, bakutshele futhi le verse lisho ukuthini. But impilo yabo ayikhulumi ngale verse abalikhulumayo. Kwanda ama live shows, kwanda ama talk shows ko Facebook, ko Instagram, ko TikTok, kwandile. Banganani abantu abano live? Lo muntu uxhuma inwele ekhanda. Lo muntu ufaka i-makeup. Namanje akakalazi izwi likaNkulunkulu. Jeremiah 4:30 okhuluma nge-makeup abakawazi uHosea 2 verse 2 okhuluma nge-makeup abakawazi uDeuteronomy okhuluma ngenzipho zokufakela yonke lento ayaziwa. No, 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 no. They are good in telling you the truth, but them, their lives, their lives akazabi iqiniso. Impilo zabo azikaze zibe iqiniso, kodwa bayalikhuluma iqiniso and balikhuluma kahle, kodwa impilo yabo ayinjengoba bekhuluma. Basobani bafowethu, singalahlekiswa abantu beyiphiwo. Siphiwo siyahlomekisana, isiphiwo sikwenza uphuma ushayelwa izandla kodwa impilo yakhe ingakushayeli izandla. Phuma ushayelwa izandla kuthiwe yo wakhuluma uNgcobo, kodwa athi ephuma uNgcobo abe ebufebeni. Isiphiwo. And I want to say this sesengivala, ngicela ungilalele sise kahle ekhaya. uSathane akasabi ipresence kaNkuluNkulu, akaze ayisabe. Ake ngiphinde futhi, there are worshippers emabandleni who they can bring the presence of God ehle uThixo, but uSathana bemningi futhi, because uSathana akayisabi ipresence kaThixo. He used to be in the presence of God. Khumbula kahle, funda uHezekiel chapter 28 verse number 13, verse number 13 to 16, lizokutshela wayese Eden. uSathana ubekhona kwi presence kaNkuluNkulu. Uma ufunda incwadi kaJobe chapter 1, izokutshela ukuthi kwabizwa amadodana kaNkuluNkulu, abizelwa kuNkulunkulu ngelinye ilanga, akhuphuka, kuthiwa kwabonakala noSathana. Ngamanye ipresence kaNkuluNkulu uyaba kuyona. Simbona ngelinye ilanga elinga uJesu entabeni esemkhulekweni uJesu 40 days and 40 nights, kuthiwa wafika uSathane wazomlinga. Umlingiswa yini? Because akekho afraid of ipresence. No, uyafika kukhona ipresence, afika afebisa abazalwane, kukhona ipresence. But yinye into esatshwa uSathane, iglory kaNkuluNkulu. Now iglory kaNkuluNkulu ayihlali kunoma ubani. Iglory kaNkuluNkulu ihlala kumuntu ongcwele, ihlala kumuntu ophila ubungcwele, ihlala kumuntu ozihlambululayo, ihlala kumuntu obalekela okubi. Iglory. But ama worshippers esinawo manje, they can bring the presence of God, but they can't bring the glory of God. uSathane the time exoshwe ezulwini wahamba nako konke, but iglory ayizange isabonakala kuyena. So ningathuswa abantu who can bring the presence of God, but thuswa nabantu who can bring the glory, because in his glory there is holiness, kube khona ukuzihlambulula, kube khona ukuphila impilo engcwele, iglory kaNkuluNkulu leyo. But abantu abaningi manje, no man, they can bring the presence of God. Even ama worshippers esinawo la ku TV amaningi, they can bring their presence, ubona abantu bekhala, "Hallelujah, hallelujah," bekhala, but uma ulandela ukuthi okay ke, sebethandazile, bacula, the presence is here, but kwenzekani? Impilo yabo ayisho njalo. Baphuma la kade be-bring, beletha i-presence kuthini, baphume baye ebufebeni, baphume baye emkipitweni, baphume baye ebutabaneni, baphume baye kuyona yonke enye into ongayicabanga. Why? They can bring the presence but not the glory. And ngilalele ke, sengivala, uSathane akayisabi i-presence kaNkulunkulu because he used to be in the presence of God. Even from the Garden of Eden, Satan was there in the presence of God. Encwadini kaJobe chapter 1, kuthiwa kwabizwa amadodana kaNkulunkulu, noSathane wabonakala esekhona. He was in the presence of God. Umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo. The presence of God is all over the world, but uSathane siyamthola khona la because i-presence akayoyiki, akayisabi, but yinye into ayisabayo uSathane, the glory of God. Zibuza ukuthi la ukhona noma lempilo oyiphilayo, uphila kuphi? Isiphiwo naso, uletha i-presence kubantu, bajabule, baye phezulu, bathi, "Hayi, sikwelesithathu izulu," but wena ubusele emhlabeni. Noma uletha i-glory? I-glory, mekwafika i-glory ebandleni, oh my God, mekwafika i-glory ebandleni, ibandla liphila ubungcwele, lihlukane nezinto izwi elithi alizenziwe. Angiphinde lencwadi bese ngiyavala egameni lika Jesu. Angiphinde futhi uRomans 11, Romans 11 verse number 29, Romans 11 verse number 29, lithi iBhayibheli, "God does not take back his gift." God does not take back his gift. Bese lithi, "He does not change his mind about those he has chosen." Onala nje basabiziwe uNkulunkulu, omagejageja basabiziwe uNkulunkulu, omahlasela basabiziwe uNkulunkulu, o-favorite prophet, oJoshua Mohlale basabiziwe uNkulunkulu. Lamadoda asedukisa namhlanje nasedlala asabiziwe because God does not change kulaba ababizile. That's number 1. Number 2, God does not take back his gift. Akayibuyisele emuva i-gift yakho uNkulunkulu. I-gift kaNkulunkulu ihlezi, i-gift kaNkulunkulu phezulu komuntu noma esedukile, i-gift is always there. Abantu abaningi abanama gift bazobe besesihogweni kusasa. Qaphela ukuthi uzobe ukuphi. Siyabezwa sebekhala kuMatthew chapter 7 verse number 22, sebethi, "Inkosi, Inkosi, asiprofethanga yini ngegama lakho?"